le product le yabantu besifazane nabantu besilisa. So umuntu wesifazane uyakwazi uyisebenzisa nomuntu wesilisa uyakwazi ukuyisebenzisa. So la kwabantu besifazane ngifaka udelunina ngalanga kunina ngafaka ulentuzana udumba kaSibumbu. Kodwa ke kunezinye izinto engizimixile futhi ngaphakathi. Nakhona ke uyobona nje nawe mfowethu uma usumthintile umuntu ngoba into oyenzayo uvela uyigcobhoze la esandleni bese uyayirapha. Uma ukhuluma nentokazi uyithinte futhi nakhona uyithinte ngodlame uyinikeza leyo nto le uyoyizwa nayo iyo ngathi iba ingathi iqhusha kabili yayizwa into engishoyo imiqhusha kabili bese uyayiyeka izofisa engathi ungayithinta futhi ngendlela enamandla ngakhona le yanto and uyoyibona ke lapho kodwa bengizothi mina ke before uthinta umuntu oqala ulungise lento yakho le oshawe ngayo mfethu ngoba phela lesicupho lesi yazi simixwe nani leso oshawe ngaso simixwe nomqalo wofudo. Alright, nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina benhlonhle nophapha ekhanda ehlana sezantsi nina bexolele ngezengeze awu siyabengelela ingane zakwethu izifundazo zethu zonke khona eNingizimu Afrika ziwu9 sezizonke kodwa zonke futhi ziyayibukela iBlack Life TV naphesheya ke koyilandle bakhona abalandeli bethu bathe chitha isaka iAfrika yonkana siyabonga ngane zakwethu asike nohlelweni lwanamhlanje njengoba sikhuluma nje sihleli nayo amapholoba sizoza okunye futhi azosifundisa ngakho kukhona nesihambeli sethu ke sizokhuluma ngokuthile amapholoba mfowethu khuluma noNgcobo omkhulu la umapholoba umashiya amahle fuze fulela unyusi iqade elihle thina safaka umuntu enqinisa savuka sakhwifila thina amanye amadoda ebiya ngamahlahla sabuya ngeenkomo sengisho mina ke unompunyupunyana uphunywa bemphethe umafavuke njengedangabala sengisho mina ke futhi ke ngiyakutshela mfowethu sichaka mase kuthiwa ngiyajula futhi ngeke uzubona awandi ibonga selokishini vesheshe uzizwe luthela mfowethu yabona na ukudlala umunyo beyihlanganisela luthela uzwa nje qhamisa indaba yomuntu ungazi uqhaje ulandele mfethu ujule ngempela mfethu thina bakaNgcobo ngempela ke mfethu ke muzazi izibongo zakhona uyabona yes ngikhulele elokishini impela kodwa mfethu umlando bengulalela njengenganekwane mengitshelwa wona mfethu kanti bengitshelwa into ekuyiyona namhlanje ngibeka la ngikho mfethu asingene nodabeni ngoba ngiyazi ukuthi asixoxe kade kodwa sihlala straight endaweni sizana kodwa singakaqala abantu bebekhathazekile kakhulu abanye bengibuza Kingstar khamba kanjani sizwile ithola indoda amapholoba ibe nengozi ebenayo ngathi ke hayi ngoba ukhona uzoyikhulumela wena usho ukuthi cha uphilile ngane zabantu bengazi bacabanga okunye sebesikenywa abanye ethi uNgcobo uhlonile samuyithini sathe over yazi mfethu kuleyo ndaba le kanjalo mfethu ngoba bokuyinto ade sithi halamuzi siyixoxela yona angifuni ukuyikhuluma phambi kwabantu abakanje ngoba nalabo abangihlanganisela lezi zinto abayihlanganisayo bayabuka lapha yabo kodwa kuhle ngoba bayangibona namhlanje ngiyaphila ngushopshop ongabambeki mfowethu yabo leyo nto njengoba ngisho ukuthi ngumafavuke njengedangabala yabo leyo nto le uphunyuka bemphethe ngisuke ngisho zona izinto ezikanje mfowethu ngoba akuqala ukwenzeka into eziningi ezimbi kumina kodwa ngenxa yokuthi mfowethu ke phela ke kuthiwani awulandwe endaweni eyodwa kuthiwa awulandwe endaweni eyodwa bathi ngesilentuzana sakhona konje ngesisho sakhona awumbiwa ndawonye mfowethu uyabo leyo nto lezi buye zingilahlekele phela nami lezi zinto lezi awumbiwa ndawonye mfowethu sokushiwo yona into ekanje ngoba nami la ngisuke ngihambe ngiyolanda khona mfowethu ngenza sure ukuthi kuba yinto mfowethu ezokwazi ukuthi ngivikele ingisekele nakhona bese ngicela idlozi ukuthi lizombatha lo muntu ukwazi ukuthi ke usebenze ngamandla kumina mfowethu Wathi asidlulele ngapha kwisihambeli sethu esinaso namhlanje ePort sawubona. Yebo sanibona njani? Sikhona mfethu. Monganqende uzeshiya igama ubani? Usakhile. Waqale wathi kanti phela uvubelekile ukungasho. Okay mfethu. Mhlawumbe ake sizwe ukuthi usivakashele ngani namhlanje ngoba ushilo lensizwa bapholoba ithengeza ukuthi ukhona yathi cha ifuna ukusondela ngoba inento efisa ukukhala ngayo lapha kuwe. Izoyidala ukuthi nenkinga yami mfowethu angidedele wena cha ngizwile la ukuthi umapholoba uzoyesondela ezengane nabona nami ukuthi ake ngizi ngizoyikhalela ngoba nakho kunenkinga la lento inakho ungenza kade ngayina singayinaka manje ngoba ngiyabona ukuthi bangilahlela abantu ngithi ngabathana yabo angiyena umuntu othanda ukubambeyeka ngithanda ukubambelela nje intweni eyodwa kodwa manje ngiyabona ukuthi ngithi bengibamba
bese kuyaphunyukeka ey'ntombini. Oh, okay. Yabo. Uma ngishayile laphana, uma ngitholile isidlo, Yeah. ngishaya u-1, uma ngibuyela hayi abisavumi ukuvuka. Hawu. Umzuliswano uba munye Uba moya nje umzuliswano. Manje ngicela ngibona ukuthi Mr. One Round. ngathi inkinga le engivelele. Omoya alizange nize livuna nokuvukayo. Hawu. Omoya ngaze ngabona ukuthi ngathi inkulu lento le. Ngcono ngisukumele. Yeah. Iqala nini lento le mfowethu? Ubuvela unayo noma into ophaphamisa khona nje awuyazi iqaleni? Hayi angiyazi iqaleni lento le. Angiyazi iqaleni. Shuthi ngamanye amazwi wena awuyona insizwa ekunqenayo kweshela futhi uyaqonya mawushelini. Kodwa inkinga ukuthi make kwaqala umzuliswano uba munye nje. Kungabe kusabuyeka bese intombi ziyaduba. Kunjani impela? Iyona into yokuhlekwa lena mfethu. Into sensitive kakhulu mfethu, and futhi amadoda amaningi bahluphile mfethu. Bayafika lapha esigodlweni. Into ngenza ukuthi ngibone ngizwelana nayo mfethu ngoba sebaningi abantu abafikayo ubone ukuthi bathemba mina ngendlela sebevuleleka ngayo nakumina sichaka. Ngibona ukuthi abantu bathwele kanzima la eminyango. Bathwele kanzima la eminyango. Kodwa ke mfowethu ke before nje usichaka aye kude ngoba ngiyazi ukuthi besazothi uze ngakumina angibuze. Engizokusho ukuthi esikhathini esiningi kusuke kuyisicupho wena mfowethu. Yeah, kusuke kuyisicupho nakhona kungcola okuthize mfowethu okukuvimbayo ukuthi wena imizwa yakho uyizwe ngalendlela okufuneka ngabe uyayizwa ngayo ngoba mhlambe wake walala nento yomuntu weqa into ethize mfowethu uyayizwa into engishoyo. So kuyenzeka ke mfowethu ukuthi uma weqile noma walala nomuntu womuntu ocushiwe mfowethu kuyenzeka ke uthola ukuthi ke lingavunga ngoba ukhumbula ukuthi izinto esicupha ngazo ngoba nami nginazo sibambelele. And kubhlungu ukuzwa into kanje ngoba izinto ekanje ngiyazenza kubantu kodwa ngizenza in good cause futhi nakhona. Kodwa I wish ukuthi mhlambe kube wena mumo ukuthi kuyenzeka kuwena ulalanga nomuntu. Yabo. Ngoba funeme ulale nomuntu sithola indlela yokushweleza kuqala. Sithola indlela yokusiqaqa futhi naleso sicupho leso. Bese emva lokho siyahamba siyosilahla ngoba silahlwa njengesilwane naso. Yeah, besilahla leso sicupho mfowethu. Ukuze futhi nakhona bese sikupha sikupha imbiza ozoziphuza, sikupha insizwe ozozikhotha. Lezi insizwe sike sithi ke umulala before nje ulala ukufaka inaliti ngaphakathi lezi insizwe ungathi uyazingcwaba. Angithi senzelani muvuka ngasasekuseni usuyazikhipha lezi insizwe lezi bese uyakhotha. Angithi njengoba sifaka lezi inaliti sesenzelana namfowethu ukuthi lo mkhokha lo weinaliti ufike uyohlaba yonke into le engaphakathi kuwena ifike ibulala. Kodwa kumele kube nomcimbi omncane osuwenzayo ukuthi hambe siyolahla lo mkhokha lo wenziwa ngoba ukhumbula ukuthi ukuhlanganisa isicupho kusuke kunezilwane ezikhona ehlanganiswayo. And then when it comes to ukuthi wena mfowethu ubone ngathi ngesinye isikhathi mhlawumbe abantu besifazane ngathi abakuthandisisi kahle. Mina bengingasho mfowethu ukuthi kune products entsha ezayo. And ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngingasho ngoba nginenhliziyo enhle ngizokupha mahala. Kube wena oqala mfowethu oyisebenzisa ngoba ngifuna ubuye ngelinye ilanga unobufakazi. So ngikupha le products ngoba ngifuna ubuye kube wena obunobufakazi. Le products le umhla kabani namhlanje? Umhla ka 11 enyangeni yesi8. So ngomhla ka16 ngomhla ngizoyikhipha ngomhla ka16 nangomhla ka20. Shuthi ngizoyikhipha ngomhla ka16 nangomhla ka20 le products. Le products le yabantu besifazane nabantu besilisa. So umuntu wesifazane uyakwazi uyisebenzisa nomuntu wesilisa uyakwazi ukuyisebenzisa. So la kwabantu besifazane ngifaka udela unina ngalanga kunina ngafaka ulentuzana udumba kaSibumbu. Kodwa ke kunezinye izinto engizimixile futhi ngaphakathi. Nakhona ke uyobona nje nawe mfowethu uma usumthintile umuntu ngoba into oyenzayo uvela uyigcobhoze la esandleni bese uyayirapha. Uma ukhuluma nentokazi uyithinte futhi nakhona uyithinte ngodlame uyinikeza leyo nto le uyoyizwa nayo iyo ngathi iba ingathi iqhusha kabili. Ngiyizwa into engishoyo imiqhusha kabili bese uyayiyeka izofisa engathi ungayithinta futhi ngendlela enamandla ngakhona le yanto. And uyoyibona ke lapho kodwa bengizothi mina ke before uzuza uthinta umuntu oqala ulungise lento yakho le oshawe ngayo mfethu ngoba phela lesicupho lesi yazi simixwe nani leso oshawe ngaso simixwe nomqalo wofudo.
ngoba ufuthi esikhathini esiningi uma ulithinta kanje libuyele emuva. So icupho lezi sizenzayo obuza noma umuphi umuntu owumthakathi noma umuntu owumlaphi noma umuntu oyinyanga noma oyigedla ukuthi isicupho ufakeni umqala wofuthi number 1 ezicuphweni mfowethu. Bana kwethu ngithemba ukuthi uyakuthola. Ngicabanga ukuthi ngilitholile usizo. Kuyacaca. Kuyacaca. Ngiyayivuma lento ayisho. Angiyayivuma ngoba eseshilo nje ukuthi uzongisiza. Nami yona into engithembayo. Yeah. Cool. Uqale phi kumbona we? Eish. Awubala sivela sponsor nithi imemvu nje. Ukuthi nenze kanjani, nasikrema kanjani usihlala phi? Uqala ukumbona phi kuyiphi la into ekubusela ngethemba ukuthi yona le ndoda engakunceda kulena. Khona lapho usuzame khona mhlambe. Umapholo bayaphithizela la ku social media. Ekhaya la. Ekhaya la manje. Uyabona ukuthi hayi nangu umuntu kumele ngithi kusondelana naye. Yeah, sayiveza mfowethu. Ngoba mkhulu asibonga mfowethu sithemba ukuthi nabantu lapha ekhaya bayasizakala. Mhlawumbe elami lokugcina ngizolibuza kuwe omunye umuntu uyayibuza ukuthi okay nakho ke mfowethu ufike nenkinga mhlawumbe nawe unenkinga efanayo uyafisa ukuthi asondele kuwe nezosizakala. Into le engathatha isikhathi singakanani mawuthi uyayilapha kumuntu ukuze ngempela kuma siqiniseke ukuthi sipheli. Yeah, so mina ngiye ngithi 1 to 2 weeks inkambi zami mfowethu yabo. Noma kulo 1 to 2 weeks loyo ungeke uzubone i-final outcome. Ngoba phela ukhumbula ukuthi lento le misuke isicushiwe isuke isingaphakathi kuwena esinyeni. So inganga ngifune kube nomcimbi esiwenza kuqala la khona siyolahla lobulwane lobo osubungene kuwena bese emva lapho kube khona izinsizi okhothiswa zona nembizo oyiphuzayo. Ukhumbule ukuthi izinto ezingena ziyohlala lapha ngaphakathi azivele zenzeke manje. Sho ngasho ukuthi in 2 weeks time uzobe usuyaqala usuzibona usushaya nje kahle futhi nakhona mhlawumbe u2 round kodwa libe nokukhathala uma ukuqhubeka ukuphuza uyobona yabo ngoba phela mfethu ukhumbule ukuthi imithi akuyona umlingo inkambi mfethu ziyafana njengomuthi womkhuhlane. Umuthi womkhuhlane unokuphuza mfethu almost iviki lonke uma ukuthi uphethwe umkhuhlane oserious bese emva lokho uthi uyazizwa next week hey sengiyalulama naleli khanda leli yabona njalo mfethu njalo singabakhohlisa abantu sisho ukuthi sinemlingo la izinto ezenzakalayo zingaqondakali ngemlinga iyo into edukisa abantu ngesintu sethu. Yabo into mungayazi futhi hlala phezulu kwaloko ukuthi mina ngikwazi ukuthi yabo njengoba nje ade usungitshela wena ukuthi ke ayimbiwa ndawonye izinye izaga lezi izisho mfowethu ngoba phela mfethu abanye bethu asikhulelanga emakhaya kodwa siyazazi ezinye izinto. So as much as sihlala kanje si exchange ulwazi nothando futhi lesintu mfowethu yabo lonto ngoba laba abasibukayo lapha bayabona ukuthi shuthi kahle hayi ngoba sidlala siyayikhandla ekugcineni mfowethu ngisho ukuthi siyasithola isinkwa ngokuthi abantu basibuke kanje. Siyakuthola futhi nakhona ukuthi abantu mebesibuka kanje nathi futhi nakhona silike sikhipha ulwazi nakwabanye abafuna ukuthi basibone mfowethu. Yeah. Uthando lo. Ukuthi ke masithi #Mr. One must fall. Sikhuluma ngento esozoyizwa nawe ukuthi le ingenzeka. Usumbonile ke echaza mfowethu isifo sakhe athi ubaba Ngcoboka kuyonto okuhlekiswa ngawo isifo serious esigcina senza amadoda abanenhliziyo encane amanye angena kuma GBV kanti inking leyo yokuthi uMr One usezadinelwe abantu agcine sebekisana. Kodwa khona uMapholobo uthi uzoyilungisa inkinga yakho ube right nawe uvunye nje kuthiwa uyindoda ephelele uwenza umcimbi ngokuphelela. Asahambe kwamanje ngiyanithembisa sobuya nokunye futhi okuphathe kahle msale kahle. Is the Black Life TV.